Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando lokuthi nibuyile futhi nazibandakanye nabo okanye nathatha isikhathi senu nabuka lamavidiyo. Ngithi nanku umuthi enginiphathele wona namhlanje unamandla kakhulu, ikakhulukazi nje kule nsizwa lezi ezithi cha zisafuna ukuqonywa kakhulu. Sengithi cha, ake ngibuyise nanye induku kakhulu enamandla kakhulu. Uma uyinsizwa esathi wena cha, hayi ngifuna ukuyigijimisa impela, ngifuna usigijimisa nje isiketi kakhulu. Le nduku inamandla kakhulu engangokuba uma usebenzisa le nduku impela hhayi yenzeka iqhamukele yona intombi kuwena ithi hhayi ngicela uxolo, ngabe ubhuti wakabani isibongo. Ikhulume impela, ikhulume, ayize ilikhiphe enye impela ukuthi hhayi cha iyakuthanda. Uyasibonela nawe indlela izinto ezenzeka ngayo. Le nduku nje le ikhandwe ngey'mpande ey'ningi kakhulu ukuze ibe nalamandla lawa ukuthi impela hhayi intombi iyathamba la, iyathamba nabantu nje uqobo nje bakuthanda impela abantu nje ukuba nogazi nje kakhulu yonke indawo. Ngaphandle kokumosha isikhathi asenze kanje, angithole uzamlandela bese uthola umuthi ekuthiwa umkhanyakude, bese uthola umuthi ekuthiwa umphumeleli okanye abanye bathi umpumeleli, bese ngithola umuthi ekuthiwa umusa, bese ngithola umalilisa, bese uphinde ungithola umuthi ekuthiwa khona umuthi ekuthiwa ilukuluku, abanye bathi umalukuluku, bese ngithola umuthi ekuthiwa umayime, ungitholele umuthi ekuthiwa umaguqu, ungitholele umuthi ekuthiwa ibutha, ungitholele umuthi ekuthiwa iphakama laphezulu, bese ungitholela ubhubhubhu, ungitholele inhlanhla emhlophe, kube uvela bahleke, kube umazulaza ayithole, kube usiphahluka, kube ulosilina, kube uvumo omhlophe, kube uduma phansi, kube umunyu, kube umhlakuva, kube umaphipha. Yenza kanjena-ke manje, hlanganisa yonke le mithi, igqule le mithi, uyigqule nje le mithi, uzogquma ngawo le mithi le, uyagquma uyaphalaza, uqhuma nje 5 days, uyagquma uyaphalaza. Uma uphalaza awupheki-ke lo uphalaza, uyawucwilisa nje emanzini, uphalaza ngawubanda unjalo. 5 days uyaqhuma uyaphalaza, uyaqhuma uyaphalaza for iy'nsuku eziwu-5, bese uyahamba uya kule ntombi ekade yakunikeza inkinga noma enenkani, uhambe uye kuyona, ufike uyicela uthando, ubone ukuthi ngeke izivume yini. Hhayi lo muthi lo ngiyawugaranta kakhulu, unamandla kakhulu impela intombi la, hhayi iqoma ngisho ngathiwa ibingathandi ukuqoma, iyaqoma ngalo muthi ngoba hhayi unamandla kakhulu impela. Ngithi uNkulunkulu anibusise, aniphe amandla, niphumelele kukona konke enikufisayo. Okunye engithi angikusho, ama-bank account ami ila owabona khona la ku-YouTube. Asikho isikhathi lo ngizwa khona ngithi cha ngishintshile i-bank account abe nenkinga, cha cha cha, ayikho into enjalo. Uma ngabe kuwukuthi khona into enjalo ngiyoqale ngiyisho la ku-YouTube kuqala ukuthi kunenkinga ekanje kanje kanje. Ngale nje kwaloko angikaze ngishintshe ama-bank account nani nani, anginawo uFacebook, anginawo uTikTok, ngiyoqale ngisho la uma ngabe kuwukuthi ngithi hhayi senginawo ku-TikTok, senginawo uFacebook. Uma ubona umuntu othi mkhulu dumisa ku-Facebook, akumina loyo. Uma ubona umuntu omkhulu dumisa kephi kwenye indawo, akumina loyo, mina uzongithola la naku-WhatsApp wami enambeni yami. Angishintshi ma-bank details, akukho engikushintshayo, awubhukhi uma uza kumina. Sengenzela nje ukuthi abantu ngoba kubuye kube khona iy'gebengu zabantu lana ziqamba amanga zithi u-Facebook hhayi umkhulu ushintshe i-akhawunti, cha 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 cha. Mina ngilo mkhulu ongayishintshi i-akhawunti, ngisebenzisa lowo akhawunti nje engiyisebenzisayo. Uma ngabe kunenkinga ngiyobuya ngisho la ku-YouTube ngithi kunenkinga kwi-akhawunti, nayi ngiyibhale lapho ku-YouTube futhi. Akhona ku-YouTube, uyakwazi ukuwathola ku-YouTube, uyakwazi ukuwathola ku-WhatsApp uma ngabe uwacelile. Uma ngabe kunesidingo nje salokho. Ngicela ukuthi nisebenzise-ke lo muthi engininikeza wona, unamandla kakhulu. Bese kuthi-ke ngixolise la ibhuku okanye le mfundiso ebengizozenza ku-WhatsApp, bengizoyiqala ngo-Agasti. Cha, ngeke ngisakwazi ukuyiqala ngo-Agasti,
sengizobuye ngisho ukuthi ngizoqala nini kulabantu laba ngithi abadinga ibhuku engangitheke ngizobafundisa for iy'nyanga eziwu-10 bakhiphe u-1,000 njalo ngenyanga ngoba ibhuku vele lu-10,000. Baqale-ke ngey'nduku ngiloko ngibacathulisa kancane kancane. Inyanga yokuqala siqala ngey'nduku ey'ngasindi kakhulu kanjalo kanjalo siyovala ngey'nzima kakhulu ezokubulala nezokuvuthisa. Ngithi nje angibonge kakhulu, uNkulunkulu akanibusisa niphe amandla niphumelele kona konke enikufisayo. Nalaba abama-airtime nezipho nje abay'khiphayo, cha siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngithi akanibusise. Lokho nje ukubonga lokhu ngishiso ukuthi kunomntwana la okwafika impela ephethe izinto ey'ningi oma-dinner set nani nani. Cha ngathi hhayi uNkulunkulu muhle, kusho ukuthi uyabasiza abantu ngoba lo mntwana benenkinga isikhathi eside engasawutholi umsebenzi, kodwa futhi nje uthatha induku khona la ku-YouTube wayihlanganisela yena yamsebenzela wathola umsebenzi, wasebuya-ke sebonga ngendlela abonge ngayo. Ngithi nje uNkulunkulu akanibusise njalo, aloku enandisela kweninako, ninandisele ukuthi nako nje uma unemali le encane noma ngabe i-1 rand, ngithi akwandisele kakhulu ube no-1 rand abaphindwaphindwe kaningi. Amen.